Ngoba ushiphu kakhulu uhlala eThekwini. Ngishiphu ngihlala naye. Uzofunani pho la mongenankinga? Uzofunani la? Ufuna ukuthi ufunani? Hayi buza ubiza amakhamera. Ufuna ukuthi ufunani? Ngifuna ukubona. Buka nje nkosami uthi umfazi unkosikazi womuthi uyiqhiringa. Ngibingelele nonke babukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke njengoba sisiwamela eceleni kwami, kusho kona lokhu ukuthi ukhona lo muntu athandana naye ospecial kakhulu futhi enhlizweni yakhe. Kuyikona ukuthi njengamanje kusenza itayela eningi angayi-understandi kahle. So ula ngesimanga sokuthi ufisa ukuthi akulandelele konke lokho azi ukuthi sithini story. Sika right noma sika left. So-ke sizoke sizwe kahle kahle ukuthi usiphatheleni. Sabona kunjani? Sawubona njani ngiyaphila? Ngi-right nami wena? Ngiyaphila nami kancane. Ngishap. Manaki awungitshele. Umaba lo ngihleli naye? Umanxumalo. Manxumalo. Amaphumulo yebo. Yebo. Why ungiphathele induku kodwa Nkosi ngenzeni kuwena? Hayi mama khululeka le qondene nawe. Oh ayiqondene nami le. Okay. Ukushaya odla indoda yami. Oh okay ukwatile ne? Ngikwatile ngifuna ukumbona kahle. Imaka awungitshele kahle kahle. Uhlangane kuphi no person wakho? Lo ongafuni naye kangaka. Uphesini kahle owangasekhaya amaphumulo yabo. Okay. Shuthi behlala endaweni bengifunda ke yena bedizela eThekwini ngomsebenzi yabo before sijoleke. Yes. Sajola ke sisijola kwethu ke wasethika ugayi ke kumele ukuthi ke ngize ngizohlala kubo ngoba phela umakho uhlala yedwa ngithi. Yena ubela ithweni ngomsebenzi. Oh. Okay wasebenza weza ugayi simzala eThekwini ngahlala ke emakhaya ke shemayi beku right yonke into yazi nawe uthando mangabe tsavutha ke. Ngihleli noma lapha. Ngihleli noma wakhe. Uyavakasha kodwa umlisa noma usuhlaliswe nomanje. Phela hayi ubevakasha ke until kwaze ke hey nina abantwana ukhona oyedwa intombazana unganani una 7 years eyimdala lo muntu semdala so uthando lisahamba kahle uvuma nje kuyohlala emakhaya uhlala nomama wakhe uthando lisahamba kahle uyavakasha futhi ngesikhathi ufana vakasha ngaso and uyasenda amashankuri ekhaya ukuthi nilale ndlile yabona mntakama yabo ngale ngasemakhaya hayi bekwazi ukuthi nje ngi25 mina ngiwenza igrosa yami egcwele imoto mntakama ipake nje imoto idilize okay uyakunakekela manje kwenzakalana ungichazela yini hayi ngasho khona ukuthi njengamanje kunzima ngempela ke kodwa ngizoba strong ngoba ngifuna ukuyibona intombazane le sengilinde ukuthi ingene uthole kanjani le ntombazane ukuthi khona angithi ngoba bengichaza ukuthi behlale bekade ngihlale ekhaya kubo ke mina yini behlala eThekwini esebenza khona yes shuthi ke kwathi ngo2021 yabo lokuqala weCovid waseke uqala iCovid bamise emsebenzini wabuya sohlala emakhaya ndawonye iCovid ka 2020 if I'm not mistaken 2020 2020 ngathi 2020 kodwa nje yena emsebenzini impela ngo2021 ngathi ubuqalo kanje ngoFebruary manje emsebenzini bemiswa ngoba sebebala ukuthi kumele kungene abantu abangaka ngaphakathi beba ngabangasebenzi wasebothi ngcono vele abuyeke ezoyihlala phela nesinqanda mathi sakhe ekhaya bongoba bengivele ngikho usuka sambe wakhe angomngakhe suka madoda hayi ke wehla ke sahlala ubaba kungenankinga nje impela ku right ke kwasho phela ukuthi ke uma wakhe wagula ke njengoba iCovid ibikhona ke wagula uma wakhe ke waze wadlula ke emhlabeni manje ubuhlala umntwana uma nawe noba u3 ngenzi behlala kuyimina uma umntwana sobathatha ngoba yena ubefika nje yabo mangabe phela eholile ekhambeni umnumzane lo ulobolile ekhaya hayi cha ikhashe mwavela khona kancane phela mangaqedanga uyazi nawe ukuthi uma ke wathi nje ukuvela umfana mina nyomgade engaze phela ezinye izinto so awuyisukelanga wena ekhaya ngalanda yena wangilandayo wangicela komalume ukuthi kumele ngizovula laphana ngoba khona uma wakhe kuphela makakhela umuntu amanzi and amanzi akhe wakude ezantsi emfuleni bekumsebenzi wakho wonke loyo bekuyimina ngedwa futhi bengenankinga phela umuntu uma umthanda uyazi wenza yonke into manje njengoba ubuhlala emakhaya ubunalo ithuba lokuthi okay vela kahlali nathi uhlale la ehlala khona but ubunako ukuthi ake ngikuvakashele nje baba umntwana wami ngiyobona la uhlala khona mhlawumbe sispende leso sikhathi nyane esincane bese ngiyabuyela ekhaya sekuyohlala nomama wakho lutho ke mntakama ngikhohlise bekungenzeki nje ke lokho phela ngisomuntu wasemakhaya nami ngiwasemakhaya manje nje mangabe ngihamba ngithi ngizosanoba ingane uzosala ipheka bani ekhaya bengihlala nje ekhaya kube uyena nje uzayo mangabe holide yaboyeza nje vakashe nje kumnandi nje ingekho into eyinkinga manje uthola kanjani sithini story ke manje okay
Angithi ngo-2021 ke sebemisiwe emsebenzini. Abe yazohlala ekhaya yakhe. Wahlala impela unyaka wonke kunye 2021, 2022 sekula koJune kanje. Ngalesikhathi sekuthiwa umuntu uhamba ngepermit intontoni. Yes. Wasebuyela ke emsebenzini phela wasebuyela ehostel yakhe. Ngithi uhlale ehostel kaMashu ezobheka umsebenzi. Indlu wayehlalweni ekuqaleni wayivale sokuthi wayesehla vele esekhaya. So manyuke esehlaka usizohlala phela ke nobhuti wami omncane. Nginobhuti wami omncane ohlala khona ehostel. Uhlala nobhuti wami omncane ke ehostel ke bengide nje shuthi ke ukufika ke ezobheka amatoho ke manje ngala okwesibili walahlekelwa iphone. Walahlekelwa iphone ngithi bangabe ngifona nje ngifuna ukumthola bengimthola kubhuti wami omncane ngoba bahlala naye nje omblocks phela abo kana blocks abo. Bengimthola khona ke kuthe nje sekuya la ko June uJuly ko October September kanje kwaqala ke manje ngoba phela uvengizi bevele ngasebenzi phela bengasebenzi besizama itoho imali bengafaki vele imali engakho kodwa phela uncane bekuthola bazi kumele ukuthi afakele ingane ekhaya kuthe ke sekuwo October kanje iqale kujike manje ukudla shintsha ukudla eplatini akasafaki ke imali manje ekhaya yakhe akasafaki lutho nje ekhaya kuze ngiphelezele umayo hola impesheni nje yabo uma wami kuzala mina ngobuhlala ekhaya ke uhola impesheni bese kuyima esipha ke phela ngoba phela uyazi umzala akathani ngana khe lambe shayisa uyikwayo akathandi kusiyami alethi lokho okuncane kumayo ke bekusuyima sidla ke lento iqala lana ke ngithi kwakuphela inyanga kwakuphela inyanga ade kunomcimbi okhona ngale kamakhelwane ngasekhaya ke kwakunodwendwe nje kukhona zonke izipheleleke cha ngibone phela lo wami engafiki. Ngoba phela uyazi noma ngabe uzoba umcimbi ayina sibenze lonke into amabheshu siwathuntuze kucaca ukuthi nje ufuna bona ngathi lo ucaca yes hayi ke uthe eneke base kuumcimbi ke hayi ngibona impela kuze kuyoshaya u2 lutho umlisa phela bafika ntambama ngithi bafuna ukuthi umuntu afike sekhona ngo3 ngo2 lutho umlisa ngithi mina mhlawumbe uzofika ekseni umuntu esekuseni abakhona bazofika ekseni ngithi hayi lutho kufike umuntu esekuseni hawu umcimbi uqale inhliziyo yami lokhu iqalaza phezulu ukuthi hawu nange qhamuka ngubani uzoqhamuka ngubani lutho ngubani uqhamuka ungubani ungubani usho ukuthi ngabe unocicana oshodayo hayi into kaMashi leza simzina ihletshwa ke hawu ngeke phela ngikhulume lezo ngeze umbomvu lutho uqhamuka umbomvu lutho phela uqhamuka ngiqala kwaze kodliwa impela nje kwadliwa nje kwaze kwasina kwenza yonke into hawu lutho indoda ukufika lapho lokho uyayaluza ke manje ushashe uyaluza ngishaya iphini for lami khona iphini for lami angaba ngigqobe ngizogqoka angigqokanga ke namhlanje khona iphini for lami ehamba nesiphika ebese ngemuva esibhaliwe ukuthi ke manximalo kangubani hayi amadoda hayi phela makumcimbi emakhaya phela hayi kumele ukuthi cace makumcimbi hayi sengihlanganye ngentombi nephini for lami ke phela ndoda lutho ukufika kuze kushona ilanga ngakusasa ke bakuveka umcimbi ovela ngesonto ke bazohamba Monday phela babele eThekwini babuyele eThekwini ababele eThekwini sengifonela ubhuti wami ke ngithi mina hawo kodwa wemntaka mama usipho ugcineni nokumbona athi hayi sisu sibare nje hayi ngeke ngambona ekseni kodwa manje sethe unyamala kancane unyamalalo yakho angibange sambuze yaphela yazi ngeke ngize ngikhuluma indaba zami nomuntu wami kumuntu wasekhaya yes hayi kuba ukuthi ngithi okay mase sibuyile kumtshela ukuthi akangifonele hayi luphela usuku luphela lesibili lutho ngolwesithathu kwakhola ubhuti wami shubhuti wami angifonele yena akathi hayi wemntaka ma sihle lana noSibali sidle inhloko siphuza notshwala uye kufonela ngifuna ubhuti wami phela ngithi mina hawo kanti uSibali wakho ngoba ade ngekho lezi insuku uthuyephi ngoba phela uthi wena ade ngekho lahlala khona bese ethi ke uzongiluma indlebe kodwa akafuna ukuchitha umuzi ngoba phela uma ngabe uzotshela umfazi wasemakhaya indaba zeThekwini umuzi uyabhidlika ngoba ukuthi ngoba phela wakwethu ngamshiyela ibele kumele ukuthi angichazele hayi wangitshela ukuthi yena hayi phela uSibali ke usenomuntu amtholileke la ahlala khona naye la eBlocksini shuthi phela intombazane inendlu la inendlu khona yena uSibali uyavakasha uthi ubhuti intombazane inendlu elokushini ngakabhi masuzoba ngabe usungakhona ehostel umfana uhlale umuntu amhlale vele ehostel khona ke shuthi uyahamba ke ahambe ayongapha ke angabikho ngaphamba ayongapha ngabikho ngapha shuthi mayisuka emsebenzini avukele khona endlini ka into ecishibe kanjalo nje sisi
Imake mayesakushela ungubani uye wakutshela mhlawumbe ukuthi ngelinye ilanga uyolani. Hayi phela bayisho-ke le mntakama webona nje mangabe sakutshela ukuthi uyakuthanda hawu phela nawe sokuyibona nje uyiyonke into nje akasho nje ukukhona okuzokwenzeka kodwa phela ngasho ukuthi-ke phela ngoba umuzi umngakayana omkhulu phela bengingazi ukuthi ngelilanga mhlawumbe uyoba khona umuntu wesibili kodwa hayi manje ngakashadi mina ngakacaci mina wena ufuna kuqala qede mina qala kuyima nanokuthi futhi angiboni usazokwenzeka mangabe ekwazi mangabe enomahlekisana akondliwe ekhaya uma ke washada wesibili kuyobanjani shuthi ngihlale ngidle nyongadli nengane zami angeke intombazane ngeke ngeke so ke ubhuti omncane uyena lokunikezile inamba ubhuti omncane ngithi wasengitshela-ke wasenginika inamba kaso ngoba usisiveleke uyamazi uyamazi usisi ngoba ngasebenza nomuntu wakhe le abasebenza khona uyamazi impela usisi wasenginika inamba ngakho sengithe ngicela ningisizeke no sixhumanile nayo sisi loyo njengoba sinezi inamba yakhe and simtholile Nkosi yami futhi ukhona kanqabanga ukuthi eze kuyikona ukuthi akazi ukuthi ubizelweni la akazi ukuthi wena ubhalile kule show so angazi uma wena ukuthi ukulungele yini ukuthi ngimlande ukuze uzokwazi ukuthi ukhulumisane naye ubuso nobuso ke uzibuzele nje lokho ofisa ukuthi ukubuze hayi ungamlanda sisi but why kuyashisa ntombazane kuyashisa phela akufana nasemakhaya uthi ngimlande ke hayi ungamlanda Cosilandelene mnumzane wena ungasenhle Siphinde sikwamukele futhi umbukele lapha ekhaya kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami so usisi uvumile ukuthi asijoyine and sizozwa yonke into and nginethemba elikhulu ukuthi uzobe esikhulumela iqiniso so ke asesiza ukuthi ingabe usiphatheleni sabona kanjani Ngiyaphila njani? Siyaphila nathi. Umaba lihleli naye? Mamsani. Ubuye ukuhlala? Ngihlala eMthwalume ekhaya le ngisuka ngizalelwe khona kodwa ke ngokwamatoho ngikamashu. Oh okay. Kuphi nomashu? Kabi elokushini. Alright. Uyamazi usisi ngihleli naye la? Hayi ngimazi. Uyaqala nje ukumbona. Nga. Awusazongazi. Kanti kumayelana sazongazi awungazi isazokwazana. So ubhalile kwi-show ethi umfuna nomuntu wami. And ngiyacela ukuthi umlalele kahle ukuthi ubizelweni la nanembuzo afisayo ukuthi akubuze yona. Cela ukuthi umphendule yona ngokuqiniso. Ungibize indaba zamadoda. Angisho kanjalo but ngiyacela ukuthi umlalele ukuthi uthini kuwena. Ngiyacela. Hayi ngizobe ngizwe. Ngiyabonga. Ngiyacela ukuthi ukhulumisane naye. Akuzona izama izindoda yami. Lokho epite nayo. Uyaphi uyami? Yami indoda. Khona ngiyipite nayo. Wena uhleli nobani njengoba njengoba uhleli nami uhleli noba wena. Ngikade umuzi nengane ekhaya. Umuzo wakho indoda yami. Ngakhuluma ngoyisa yezwe. Angikhulumi ngezitshela iqiniso. Ngithi indoda yami umuzo wakho indoda yami ngisihlala nami. Eyami indoda. Azongiyela wena. Ukuthi mhlawumbe uyasebenza ungcono. Indoda yami usebenza ngani wena? Usebenza ngani wena? Kusebenzela ukuthi uzomadoda. Hayi buzo uzongibiza nje la ngibizela ukunye. Ukunye ngikhuluma ngumkhaya. Miyekeni yazingijwayela kabwe. Yazingijwayela kabwe. Hey wena. Yazingijwayela kabwe. Ngicela ukubuza Mamsani, ungubani uhlangane nini naye bekumuphi unyaka? Wahlangana naye ngo-2022. Nithandana nje kusuka ngo-2022 kuze kube manje. Yo senesikhathi sithi. Ngabe mhlawumbe umntwana naye? Hayi asinayo umntwana. Kodwa ikhona ingxoxo mhlambe ecishe isondele ngalapha ekuceleni umntwana. Hayi vele umntwana siyamfuna kodwa kube ukuthi bengakoqondana. Ngiyamfuna. Ngifuna umntwana indoda yami, ngifuna indoda yami. Nawe nje ungijwayela kabi wena. Ukutshelile ubaba ngubani ukuthi unomakoti ekhaya? Hayi wengakazazi angitshela unomakoti. Mina ngazi ukuthi mina nje. Hey! Hlata mkandwana. Wena madam. Senkingeni wena. Angikho enkingeni wena osenkingeni njengoba uthi gadumuzi. Senkingeni yakho. Senkingeni yakho. Umyeni wakho wangaze mancane kabi wena. Njengamanje lokuyeni ujwayela kabi. Cha umyeni wakho njengamanje. Angibona utshela ungiphatha ngisho umbheka kahle. Umyeni wakho ujwayela kabi wena. Yazingijwayela kabi wena. Ungibizeleni wena. Ngibizela ukubona nje ukuthi ukharo ngakanani lo ngathi indoda yami. Amaphanga ngicabane akhwini. Ufuna ngibone. Granted mhlawumbe iapple. Ufuna ngibona ngithi ngibona ngibonile. Manje pho uzokwenzani?
Uzokwenzani ngoba singibonile? Ufuna ukubona Ngifuna ukubona. Ngazi ngiyalingwa. Ubaba uNgubane kuye wachaza ukuthi mhlawumbe uzoya nini kaMsani ethomele umalume. Ngiyazaya akayi lapha. Ungaze ubuze lembuzo akayi ke lapha. Uyokwenzani khona? Yolobela ba. Phela umbovu phela besanenkinga zomsebenzi. Njengoba upika nje wena la. Labo 500 u350 wakhe ngize igcwalisele ngo150 silimandini. Phela wenza kahle. Ngenza kahle. Ukuthi abe seduze kwakho. Ngifuna usuku. Okusala ngilotsholiwe mina. Wena wenzelweni. Kwenza muphi wena kuphela. Walotsholwa kwasaqhubeka. Ngoba wayisilimo. Ngoba usise kakhulu yakho ungaqhubeka ngithi ngoba usise kakhulu. Ingoba ngise kakhulu. Kuzoqhubeka. Qhubeka uhlale emakhaya ubone ukuthi uzoqhubeka yini. Soqhubeka uzobona. Buka yabanje obusenza kanje uzongibiza nje ungibizela inonza. Awuzibona uMamsani ngelinye ilanga uhlukana nobaba uNgubane. Hayi kwamanje nje bandla lutho nje. Ukhona umuntu wakaNgubane omaziyo ubaba uNgubane ake akutshengisa yena wakazalisa naye. Omtshengisa muphi? Awuthule phazindini awuthule wena. Utshengisa ba hey tshengiswe umuntu. Akho umuntu vele mina okhona. Milazi ngami. Yinto okumele wazi ngayo ngitshela ngabanye abantu. Indaba ukuthi kufanele kwaziwe ngawe wena. Ngoba ngi-important, nginkosikazi. Unkosikazi usanda wenzani? Wena uyini? Ulotsholwe kwase. Ngeke uze ushade wena. Ngeke uze ushade isithutha wena. Ngeke ushade. Ngeke ushade. Into ongayenza ngalokho uzalile nje. Ungijwayela kabi. Ngalokho uzalile into ongayenza. Futhi ngisazoqhubeka nokusupport. Ngisazoqhubeka nokusupport. Ngisazokondla. Unyamina wena dodi yazo wena. Enyakhuluphala sisi. Hlala ke hlala ugadi wena. Ngijwayela kabi. Sengifisa ukubona abazali bakho. Bese ubenzani? Hayibo, ungavela uhambe uyohlala kamfana uthi ulotshole uqamba amanga. Okusala khona kwaphumani wena waphumani ngoba ushiphu kakhulu uhlala eThekwini. Ngihlala naye. Uzofunani pho la monge lankinga. Uzofunani la? Ufuna ukuthi ufunani? Hayi uzubiza amakhabe. Ufuna ukuthi ufunani? Ngifuna ukubona. Buka nje nkosami uthi umfazi unkosikazi womuntu uqhiringisa komakhamera koma-TV. Sana ngumfazi wakho uyini wena? Hayibo Uyini wena? Ngesifebe sakhe angisisho wena ngesifebe sakhe simnandi futhi kunawe. Azosifala ngikho. Akhona ikhamera ezosifala ngigela ngabo ngesifebe sakhe simnandi yebo usho kahle ngesifebe sakhe simnandi kunawe. Kusho bakuthi mzali. Mzali ngani? Ngisazozala. Ngiphethe nahamba ngisazozala. ukuthi ingane ayikho. Kanti sihlalela ingane yini? Ingoba vele wena wazala uphi nje manje ngisakushiya ufuna nami ngizala ngishiya. Kodwa ungijwayela kabi. Ungijwayela kabi. Unemnyama kabi? Hlapha eminyaka yami. Wagcina nini ucansi? Ucansi wagcina nini? Kuna mhla ngikhokoza wena msukanyo ngezwe. Unyaka wena ungijwayela kabi. Yazi agcwele la. Agcwele ufuna sihambeni sekamashu manje khona ubaba ezokunika kancane masuye emakhaya. Awulifuni lipipi lakhe limnandi kangaka uyapiri ngaye ngabe uthi nje uzongilinda samsani. Mamsani. Manje ubaba uNgubane ugcine nini? Ubaba uNgubane ngimgcine eThangi. Thangi. Nihlalisane kahle ayikho inkinga. Hayi akho inkinga. Kuukuthi kubuya athiqula lapha ehostel. Angazi manje ngoba umama usephumile shothi asikwazi ukuthi simfonele kodwa mekunokwenzeka ukuthi sicelele ukuthi siphinde sibuye angikuphathusi esekhona ke baba uNgubane mhlawumbe ungazivumela noma cha. Nganivumela anginankinga angisinayo vele asangitshela unomfazi kufanele ezeke la azolungisa inkinga zakhe. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungazivumela so nanini mekuthi ukuthola ikhole ka Black Life TV ngicela usiphendule. Ngiyabonga. Okay. Mbuke lapha ekhaya sokhetha ukuthi uhlelo sivele siligoqe la ngisimanga sokuthi asikwazi ukuthi siqhubele ubala asikwazi ukuthi siqhubele phambili because asikwazi ukumfonela baba uNgubane because umama uvele wakhetha ukuphuma ngesimanga sokuthi asikwazi ukuqhubeka sikhulume engekho okuwumuntu obhalile kwi-show and engithemba ukuthi uyena umuntu odinga impendulo kakhulu so ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe ulike ushare mina ngiyithanda kakhulu bye. The Black Life TV.